Kodani ma-Afrika mahle bethuna kusilindile uphinde wabuya futhi wakwalufele. Bethuna nesazi uba isibongo sami phofu basithetha uba utata omkhulu wami kuthiwa wangenela i-competition yomsuzo wasuza kalishumi kogqitha wonke umuntu wafumana ibhayi ngomsuzo. Ndim ke lo, it's so sexual in a sense that kuthiwa wena mntana womntu wafumana ibhayi ngomsuzo. Kuthiwa phumani bantwana nifuna udlala nonyoko. Sibumbu umitha kanjani ubhokoxekile. Ndim lowo ke bethuna. Ndiphinde ndabuya. Ndibulele i-support yenu bethuna. Ningalibali ushare. Njengoba sithetha ngoku, ndicela uklikhe phaa usubscribe. Ungalibazisi. Ndiphethe omnye ubhuti kena obizwa ngokuthi uSandile ke. Sasimazi ngoShaba. OwakwaKhoza. Ungubhuti ke oye wandifundisa ukucommunicate. Hey lo bhuti communicator lo. And he prepares on time. Akanazo nizama last minutes uyakuprepare ukubuza nje on time uba izinto zahamba ngomumo na. So ngizomnikeza ithuba lokuthi azazise. Baba uShaba. Sawubona sesisilindile. Niyafila. Hayi ngiyaphila nami ngithanda ukubingelela kini babukeli. Yes. Igama uSandile njengoba sekashilo aka uShango ngokwaKhoza isibongo. Ngithi ngiyajabulela ukuba nani namhlanje. Awuzithuthe nami ngizithuthile kancane nje. Ukuzithutha kusaseyimishini. Mara ngizizwile lezi zakasisi eziyakhala. Eziyakhala. And they go deeper in a sense kuthiwa uMampinge umbhalo kaQoshi izwa bathini kuthiwa ingathi ihwelele ayisafuni bantwana ifuna abadala. Hey. Ya mayingathi ihwelele ayisafuni bantwana ifuna abadala. Guys, kunemibuzo ke ebendinentshisekelo ngayo. I don't know why ndithethe isiXhosa esinje. Ukhululeka. Ndifuna ubhuti Sandile ukuthandazisa uba ungubani uSandile uzalelwe phi? Okay, uSandile wakwaKhoza isibongo. Uzalelwa eSoweto eBarakwana. Okay. Then wakhulela khona kancane and then move to Eswaneville. Then Eswaneville ila ke ilife yami yonke ibe yaba khona until khona manje as we speak. Transitioning from ukuhlala eSoweto kunesiphithiphithi and ufike eSwaneville kusasempunga yakhumula beke isikhathi kwakumpunga kwakusasempunga. Ubuye eSoweto phela it has always been advanced. How was it for you to change and to grasp from ukusuka le and uyohlala eSwaneville? It was easy because I was still young. Okay. Bengisase primary. So you know mas abantwana sikhula okay sharp yeah environment ayifani. Eswaneville masifika thina masifika bekusagcwele ama toilet kungakakhiwa. Kuwa toilet nje kuphela. So it for me it was fascinating bengisase umntwana. You know, enjoy ukubona bekunama open space kunesiganga. You know, I used to enjoy that. And then ukuyothenga amazimba lapha esiphaza kunesiphaza si1 nje bezingaqhaphakanga, you know. Yes. All of that nje give me it was an amazing experience. Okay, until ke ngizokhula ke obviously ke mawukhula ke ne life yashintsha. Yeah. And then primary school yakho when usuke Soweto ufike wafundela kuphi eSwaneville? Mangifike eSwaneville besingekho isikolo. Kanti wena ufike umuphi unyaka because thina ekhaya sifike ngo1993. Mina mangifika it was 1993. Yeah. Yes. Yeah, ikhululekani yakhiwe ikuvulwe ngo95. Yes, was built in 94. Yes, and then yaqala 95. So mina mangifika beku 1993 ephela. Okay, you're saying in August. Yeah, bekephela kusho ukuthi bebelinde ukuthi siqede ukufunda. And then sathi masiqede ukufunda that's when we moved again. Phela mina reason ukuthi ngikubuze mina ngimncane mina ngiqale ekhulekani. Yeah. So ke masifike eSwaneville we found out ukuthi akuna sikolo and then Kagiso it was a bit far. So the only option was ukuthi ngibuyele eZola, yeah. Okay. So ngasuka from a lower primary to a higher primary eThulani eZola 1. Were you traveling? So I was traveling. Hey, in Swaneville. No, fortunately besisebenzisa
even kamalume wami Oh, okay. my late uncle Yes. bekesebenzela ngithi since sisuka la eSoweto so yena bekuwumuntu odila ngokukhenika so i-workshop yabo beyilapha angisakhumbula if it was eZola or eJabulani. Also, they So ought to travel every yeah, day. beke-travela himself so obviously bekahamba nathi for ekseni astrobe esikolweni and then bese aya lapha asebenza So nina noma niphume esikoleni fanele niyohlala nilinde yena azashayise. yes So you were living life I2 that time. pretty Asikho much uhlala ufike eSwaneville abantwana bakhona bampunganyana ngapho useZola. Yes. So you had friends eZola still. You Yes. kept your friends eZola Yes. nase Swaneville. yes And then I heard you mentioned abomalume. So tell me about ama-dynamics. eZola ubuhlala nabazali No. owamuva nabo. no bengifunda eZola but bengihlala eJabulani. Oh, okay. eJabulani is where I was born. Mangizalwa ngizalelwa kwifamily angisakhumbula besingakhi but besibaningi. Forum. Uzibuze Besibaningi eyazi mara in a eSoweto. formed house. eSoweto iforum mara bahlala beyi-50 11. Yes, it was that vibe, it was that situation. Ugogo wami no siso nabo sisi bakhe abayi-2 they all brought their families into this one forum house. Can you imagine? Besi ifamily yakithi because of thina besingathi sibaningi kakhulu we occupied i-dining room besilala khona besidlala lapha Makunabavakasha nikhona Since- ukulala. yes. Ningabantu bokucina ukulala. kukhona abantu bokugcina bebalala ukuvuka. ekitchen kukhona bebalala ekitchen because of space and then ama-room ayi-2 amakamera ayi-2 nawo Yeah. are occupied. Of course. You understand? And then Where's the head of the family umama nobaba that time bale indlu leyo? kusho ukuthi yindlu kakhokho Ukhokho khokho besasekhona. akasekho so hence I'm saying ukuthi it was 3 sisters okugogo wami Yes. noyanga sister wakhe nomunye uyanga sister wakhe baze nabantwana babo Nabantwana babantwana babo. yes so sikhule under leyo But I believe that environment. it was more nicer, isn't it? Yes, Nama-fight it was. wakhona. Yes, it was. Omunye Sezizo- ungathethe isingane yami kanjalo. sekukonke nje and another thing interesting we had a family choir we still have right now but aysekho active like it used to be back then So Because of uphume emndenini besibaningi. omculo. yes we had a family choir and guess who was the leader Yeah. who- as young as I was yeah so ngingasho ke ngithi umculo uqala kwami ukuthanda umculo ngarealize ngazo lezo inkathi lezo I was still young I was still very young I think at the age 5 if I'm not mistaken being now 5 when I first realized ukuthi I can hold a note and my late uncle omunye futhi Yes. he's the one owathi maye ngizwa ngicula he was like wow but ke ngifuna uzofike kule question leyo ikhona le question ngifuna ukuthi uzofike kuyo and then Njengoba bengicabanga ukuthi hayi sakangikhavele yona. ngifuna ukuthi uzofike Ifuna ngiyibuze. yeah bawufika kuyo ke sengizobe sengiyakucacisela ukuthi kahle kahle okay leyabona le ngiyishoyo manje Yes. I understand but ikhona ke the main one of which izothi masoyibuza bese ngiyakuphendula